Kwenzakalani la? Khona into engahlakani la? Ngayitshela lapho ngathi yazini mikhulu imikhuba egilwa kulo muzi, ngiyahamba. Angisabheki emuva. Ngiplane vele ukuthi mabebuya bazokwenza bengibuze ngi-right ngithi ngi-right engiyapretenda phela mani and ngeke ngize ngikwazi ukusho ukuthi ngingenile laphana, what if something bad happens to me? Ngiyazibuza ukuthi nje yoko kwenzakalani. Hayi ngithule ebusuku ngiyabheka vele ukuthi angizokulala kothi makuthi makusebusuku la sebelele khona after 12 ngiyahamba. Angibuzange elangeni ngahamba zangize ngihambe. Ngalinda ngavele nami ngavele ngaphathwa ubuthongo zwi ngalala. Mangilala ngiphinde ngiphuphe. Ngimphupha ngisithi asho ukuthi ngicela ungangishila, ngicela ungangishiya, ngicela ungisize, ngicela ukuthi uhambe emndenini wami uyobatshela ukuthi angishonile ngiyaphila. Angishonile ngiyaphila. Yes. Papa bengivuke. Vuma la ekhaya bahamba bene baba khona bayemsebenzini. Uma uzophila kahle bahle i-big house kunje. Hayi ngibuyele kuye futhi. Ngalezi inkathi kuthiwa ngingene ngazo ngona ingene. Ngifike ngibeka iphepha nepeni avela abhale i-address athi ngicela ufuna umndeni wami. Babhale i-address hayi. Lapho angipholisanga mase ngavela ngayishaya ngathatha into zami ngahamba ngalibhekisa emndenini wakhe ngoba ngangisaba nokuthi mhlawumbe lo muntu uzongihonta. Uma ekwazi ukuthi a-reach out to emaphusheni ami angitshela ukuthi ufunani. Kusho ukuthi uzohonta mina ngeke ngikwazi ukuvele ngibale. Ngihambe ngiyofuna umndeni wakhe. Mangifuna umndeni wakhe nguthola umndeni wakhe nangempela le address ngifike le address enginikezwe yona. Ngifike ngibeka i-story sami ngingasibeki njengoba kungakhona. Ngivele ngithi kubo nginomuntu lana ofuna usizo kumina. Mangifika ekhaya kubo vele ngifike ngibachazela ukuthi ngithunywa umuntu osokode iqiniso ngalikhuluma lonke. Ngisho lo muntu lona uthe ukanje nje. Ekhaya kubo uma wakhona wakhala ngibakhombise nezithombe lezi ku-Facebook engiyitholile. Wakhala uma wakhona engakhona cishe ukuchaza. Kwaze kwabizwa amaphoyisa siyahamba isikhathi angibuyile la ngihlala khona emsebenzini bengithole ngekho. Bayafona bayitshela mhlawumbe ngisestoro ngoba beloku befonile kusho ukuthi ijampe nakubona ukuthi no something is wrong. Lo muntu njengoba inyamalele kanje khona ukushaya manje. Kanti ngingapha mina ngapha kubo kwalosisi sebebiza amaphoyisa. Uma wakhona uyakhala kakhona cishe ngikhuluma nobhuti wakhona kuyena osakhona ukuthi angilalele. Kuthiwa ngiyichaza indaba yami ngiyayichaza ichazeke insumana ayikholakali futhi. Kuthiwa hamba ngakhona ukusikhombisa la lo muntu othi wena ukhona. Ngithi yebo ngakhona ukunikhombisa ayikhanjwe. Makhanjwe makufika khona kulo muzi loyo masifika sifica abantu bakhona baphithizela uma wakhona bakhona baphithizela. Uyabona ukuthi like it's busy. Khonto yenzakalayo. Okusho ukuthi kubona vele yayisejampile ukuthi khona okushaya manje. Hayi ngichaze futhi ngikhomba indlu. Makufika kulo ndlu yakho umuntu. Hayi sengumuntu okunamanga. Segcwele umphakathi lana gcwele amaphoyisa. Kumuskonde. Chasisi uyaphila kahle ekhanda. Abantu bomphakathi basho bathi amazi lo usebenza khona la. Abanye bathi ke na kusho ukuthi mhlawumbe ngabuxabene nabantu bakhe ababhosi akhe ingakho khonto yenzekile phakathi kwabo ingakho isebona aqamba manje. Abanye kodwa banaleli side lokuthi la sinokubona ukuthi khona ukushaya amanzi because abantu bakhona abaningi bashona vele. Bese neyinsolo thizeni but singanashonazo. Sharp umama khona ebhizo fonela umuntu wabo abamhambayo but umuntu abakatholakali. Kuyazanya sekufika inyanga ke lana ifonelwe abanye kuyazanya khona nabathandazi kuyakhuleka kwenziwa yonke into ongayicabanga because mina ngize nalesi story sokuthi kunomuntu so kwanje owaziwa kahle ukuthi washona but mina ngiclaim ukuthi ukhona la noma kufuneka kwenziwe ini kusho ukuthi lo muntu kangawala ekhaya abamhamba agcine abuya lapha ekhona asho ukuthi ayisengikhona bembize ethiwa woza noma ifika ayikho into engenziwa lapha yenziwa into yenziwa kwathi egcineni sengibonakala ngathi hayi lo sesingathi akaphili kwayena ekhanda ngathi unamanga wavela umuntu wabo mayivela uphaphathekile. Uyakwazi ke khona ukuhamba uyakwazi ukumove like uyakhona ama movements but uphaphatheke njengomuntu ongathi walamba kudala avele kubonakala ukuthi bengaqamba mangayi waqwada umphakathi. Yawazi umphakathi mawusushuba ukuthi sihlele endaweni sihlele namathakathi abantu ababulala umuntu bamenza umkhofu nicebe kangaka la ekhaya kanti nicebe ngalo muntu hayi bambona umuntu wabo akakhona ukukhuluma ngobulemo yakatho thatha umuntu wabo enziwe izinto ezazenziwa umphakathi indlela wokodwa ngakhona wavele wathi ndlu shisa washa wathi khona amaphoyisa ekhona the way kwangalawuleki ngakhona amaphoyisa kwawona ayengakwazi cishe ukuthi avimbe lento ababeyenza bashiswa abantu bakuleya muzi bashiselwe endlini angqongqeswa indlu kwaphela kanjalo ngabo bamthatha umuntu wabo laba bahamba naye. Istory ke lesi guys ngisibone ku YouTube ngihamba niyosibheka ngizobhala la ku caption ukuthi i-page labo igama le account yabo ku YouTube yini and yeah be careful guys.